uNkulunkulu ilanga linye ngazi kwabajali akhuluma lizwi linye athi bayakuyaza imizini wakho ungena isonto liphi na. Ngempela bafanele bakuyaza bazalwane, bakuyaza ungena liphi isonto. Wayaza esikhathini ngizozibuza manje, hawu kade bathi ngisatanizini ngendaba yafoni le. Ifoni le umuntu mangibona ngefoni le athi gudu angene enqulweni. Bantu bathi kwenzani lo muntu wasangisaba every time. Mangibona abaleke ajame ngekhona. Sikhathi ngimubona hawu usebani lo muntu. Elanga linye ngibuza ukuthi hey kunamuntu omunye mangimbona ngishane fa. Ngithi kwenzeka kodwa ngazi God there's something wrong ngemuntu lo. Awufanelanga ushaye ngevalo. Kanti lo muntu usho mina. Usho mina basala. Uthine mangibona ngibamba ifoni le ngikhuleka. Ngikhamba ngejarata bazala. Ngiyavuka ngithi hawu light ifoni ithandaze ngihambe ngiyele ngiyojika gate ngibuye. Ngiyabonga abazalwane uNkulunkulu mkhulu. Ngithe namuhla izolo mama afika lapha. Athi hawu umama uphetheke kangaka. Wayaza khebela phezulu. Wathi hey wena mama walakhaya sifane sithandaze umama yakho. Umama wathi ungcono ukulungisela imali. Hayi umama wamlungisela wathi umule njalo. Hayi sathandaza. Sathi kwenzekani ukuthi umuntu angafika namhla aphetheke kangaka. Hayi uNkulunkulu siza. Hayi nama before silala hey sithandaze kakhulu. Sathandaza ngempela sikhalela uNkulunkulu. Masivuka kuseni basalami. Hey umama wathi hey nisizekile. Usizekile lapho. Nangathembi ukuthi uzofika la. Ngendlela ngaphetheke ngakhona. Nangathembi. Kwaza phefumula ngendlela yini lo mama uyagula mara izolo enamhla kuseni hayi wangitshela ukuthi hayi uNkulunkulu mkhulu. Mangiphumela phandle kuhlangana namunye baba athi hey waza le ndawo yakho silale kamnandi. Hawu ukhona uNkulunkulu lapha khaya. Ngayo phone le mazala. Ngiyayivulela mina ngithandaza ngiyele gateini ngibuye. Laba isaba kuzoswala uthola abashayisana nazinto bazifihla bathi hawu Jesu Kristu inkosi. Bathi le phone ikhuluma ngaSathane. Mighty Sathane ngimfuni. Ay bayisaba kakhulu bazalwane. Istrong le phone ngayisoli bazalwane. Istrong kakhulu. Ubaba Sibandi wathi nithi nama before nifuna ukulala nithandaze ngale phone. Before nilala nithandaze emuva ka phone. Kuzoba kukhulu kuzoba wayazi moya lo uvunga kulapha umzini uzowuzwa ngempela. Hawu kanti impela kuqale baba wakhamba phambili thina samlandela. Hey madoda kwenzekani? Wayazi uNkulunkulu wenza simanga lamhlabeni. Wenza simanga kusho ukuthi umuntu mana zakhe azomthola ashayisana namabodani mase yakubona. Ashayisana namabodani. Yila uNkulunkulu khona. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu uyasebenza. Nancela ukuthi sicule nyana iculo leli la. Eh 43 bazalwane. Igama Oh, baby,
Delele labazalane ngalumtu luwa 191. Sibonge uNkulunkulu, simbonge bazalane sisaphila emhlabeni. Inhlanhla esinayo kasithola ukuthana enkosini bezilayo namakholwa ethandana gula manje Israel.